noma isimo simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Ngikubingelele mbukeli, uMbeje ke laphana ke usegwajise uyena ke laphana ke uMayo Gadi endimeni zomculo, njengoba sazi ukuthi futhi ke insizwa ke lezi ezincikayo laphana ke einkundleni zokuxhumana. uMayo Gadi ke uthe nje mfana unjani ke ongenaso ke isibhamu, naye uMayo Gadi ukhulumisa komuntu nje onaso ke isibhamu, uze washo ke futhi ukuthi ke ingakho nezintombi zenu ke zithathwa kalula ingoba aninazo ke ibhamu ningabafana. Umfana onjani nje ongenaso ke isibhamu, awuyizele nansi ke inkunzi endala ke ishaya lapha ke kuye ke uMbeje ngokuthi ke akanaso ke isibhamu uMbeje, njengoba ke uzoyizwa ke le video. Indaba ke ayipheli kwesimanzonzo, kepha kuphela isikhathi. Siyabuya next time, siyabonga. Nyanyaka bufana nginasibhamu engathi uMbeje futhi engathi ngafa nje. Usicabanga nginasibhamu umfana. Ingakho nje intombi zenu ifebanga abafana bakithi ngoba ziyanazi ukuthi anasibhamu. Aninto yalutho nje ninate. Usicabanga nje phela abafana nginasibhamu umfana unasibhamu emsebenzi wakho. Ifa man. Ngoba unamsebenzi umfana unasibhamu. Ifa man. Nyanyaka bufana nginasibhamu engathi uMbeje futhi engathi ngafa nje. Usicabanga nginasibhamu umfana. Ingakho nje intombi zenu ifebanga abafana bakithi ngoba ziyanazi ukuthi anasibhamu. Aninto yalutho nje ninate. Usicabanga nje phela abafana nginasibhamu umfana unasibhamu emsebenzi wakho. Ifa man. Ngoba unamsebenzi umfana unasibhamu. Ifa man.